Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngehlabelelo 181 inkosi kusekuphama kwebandla. Agama
Asibonge. Amen. Isihloko salenkonzo sithi singavumi ukudayisa ngefa lethu lasezulwini. Amen. Singavumi ukudayisa ngefa lethu lasezulwini. Incwadi yamaHubo 83 verse 1 to 5. uNkulunkulu ungathuli uNkulunkulu ungathuli ungali ukukhuluma uNkulunkulu ngokuba bheka izitha zakho ziyaxokozela nabakuzondayo bayakuvukela ngobuqili benza uzungu ngabantu bakho baceba ukulwa nabafihliweyo bakho bathi wozani sibaqothule bengabe besaba isizwe negama lika Israel lingabe lisakhunjulwa baceba nganhliziyonye benza isivumelwano ngawe. Amen. Oqala asibonge kuJehova uNkulunkulu wokhokho bethu okuthe uma sicela ngomthandazo impumelelo yemashi yomhla ka-30 June 2026 nempela kwaba njengoba sicelile. Amen. Benginicelile ukuba silinde sicele kuJehova ukuba le mashi iholwe nguye. Abanye ke bazothi lokhu kwenziwe yibo. Kodwa thina sifundisiwe ukuthi konke sicelile uJehova wasenzela khona sikubonge kuye. Amen. Ngo-2019 ingilosi yasitshela ukuthi kunesifo esibi esizayo nokuthi asicele kuJehova ukusiphephisa nemindeni yethu kulesifo. Yathi njalo ngeSabatha silinde ngokubhinca imichilo yamasaka okhalweni nokuthi le michilo imele uphawu uJehova owalinika abantwana bakwa-Israyeli mhla ebakhulula ngengalo enamandla eGibhithe. Sanikela sazila okwenzeka ukuthi iCovid-19 yaqala yaze yaphela
kungafanga noyedwa kithi nasemndenini yethu. Abanye bathi kwasiqondanela nje, kodwa thina esikwaziyo ukuthi engozini yokufa sambiza uJehova wasabela sasinda. Ngaphambili ngangilalele umprofetikazi waseAmerika uSister Celestial ekhuluma ngobubi obenzeka eSouth Africa noseku casule uJehova uNkulunkulu wethu. Lo mprofetikazi wabala indlela okudlwengulwa kubuye kubulawe ngayo abesifazane, i-human trafficking, nokunye okuningi okuyisinengiso kuJehova okwenzeka kuleli zwe lethu. Wagcizelela ukuthi uma singabunqandi lobu bubi, ulaka lukaJehova luzosehlela. Kodwa futhi wabuye wagcizelela ukuthi iSouth Africa inenhlanhla ngoba uNkulunkulu uyayithanda. Amen. Noma abanye behlale bemhlasela lo mprofetikazi njengoba sebeqalile ukuhlasela uphakela umthakathi noJacinta, kodwa mina ngiyazi ukuthi okukhulunywa nguSister Celestial kusuke kuyilizwi lophezulu. Amen. Inzalo kaIsrael abezizwe asebeyibiza ngamabantu namanegro, uthi uJehova isizwe sakhe. Ukuthi sinzalo kaIsrael sekwaqiniswa ngisho ngeDNA. Ithina laba othi uJehova kumahubo 83 abezizwe bayosiqothula basenze singakwazi ukuqonda ukuthi siyinzalo kaIsrael. Nempela ke abezizwe basiqothula basenza sangazi ukuthi siyinzalo kaIsrael. Njengoba namuhla lokho sikuphika. Abantu abaningi namanje basaphika ukuthi siyinzalo kaIsrael. Uma kunempikiswano yokuthi geographically iSouth Africa ayilona izwe laseCanaan, kodwa spiritually iyilo. Amen. Ngezinyanga ezedlule enkonzweni ngakhuluma kabanzi ngokukhathazeka kwami ngalobu bugebengu obuhlasele iSouth Africa kulethwa ngabokufika. Ngazibuza ukuthi njengoba lobu bubi sekuze kwafika kuNkulunkulu, sizophuma kanjani kulesi simo esibhekene naso. Kuthe ngisabalisa ngalokho ngase ngizwa ngokunikela kwalabantwana ababili, uphakela umthakathi noJacinta. Lokhu ngahlangana nendaba yalaba bantwana, umoya wami wakhululeka kakhulu. Ngaba nethemba lokuthi ngabo lelizwe selovikeleka olakeni lukaNkulunkulu. Amen. Kuyadinga-ke ukuthi wonke umuntu onomoya wokukholwa abasekele laba bantwana abadele izimpilo zabo, baphikelela ukukhulula isizwe sakithi ebugqilini esizithole sesikubo, yize sinohulumeni esamkhethayo. Kodwa abanomoya kaSathane bazama ngayo yonke indlela nangawo wonke amandla ukuthi laba bantwana babili babahlukanise. Emva kwamashi ka-30 June 2026 ngibone isimanga ngoba kwavela izinkulungwane ngezinkulungwane zemisebenzi ekhangiswa ezinkundleni zokuxhumana. Ngacabanga ukuthi njengamanje abantu asebethole imisebenzi, ngiyacabanga ukuthi njengamanje abantu sebethole imisebenzi bangaphezulu kwa-50,000. Ngabe senziwa umona uma singaphika ukuthi yonke imisebenzi ebekhona emva kwa-30 June 2026 ivezwe imashi
kaphakela umthakathi noJacinta. Amen. Uma ngosuku olulodwa kube nemisebenzi engaphezulu kwa-500 ngokusobala kuzophela izinyanga ezisithupha ikhona imisebenzi engaphezulu kwesigidi eyakhiwe uphakela umthakathi noJacinta. Amen. Sonke isizwe sakithi namuhla siyahalalisa. Sijabulela ukubuyiswa kwemisebenzi bese siyephucwe ngabokufika ezweni lethu. Konke lokhu kwenziwe insizwa uphakela umthakathi ndaba nomakoti wakwaZuma uJacinta. Inkosi inibusise batabami. Amen. Nihlale nibumbene ningehlukaniswa izitha. Ngoba ukwehlukana kwenu ukufa komzabalazo. Sekuyazisho ukuthi njengoba izinkulungwane ezentsha yakithi ibingasebenzi, le misebenzi uhulumeni ubeyigcinele abokuhamba noma abokufika. Isivelaphi manje le misebenzi ngoba izikhulu zakithi behlale zithi imisebenzi asiyephucwanga ngabokufika. Uhulumeni akasichazele ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi uma uphakela umthakathi noJacinta bexosha abokuhamba noma bakufika bese kuvuleka imisebenzi ekade kuthiwa ayikho. Abasichazele ukuba amalunga alohulumeni anonembeza bekufanele ngokwabo babeke phansi izintamo badedele uphakela umthakathi noJacinta babumbe uhulumeni wabantu ngoba sebuyacaca ukuthi ibona bobabili abazimisele ukufela izwe lethu. Bekufanele sonke isizwe sase-South Africa sibonge kakhulu ngoba ibona abavike ukudunwa kwezwe lethu labantwana ababili. Sinabantu abangamalunga eParliament abahola izigidi zezimali ethathwa kubatheli bentela abahamba ngezimoto eziphambili esithengwa ngabatheli bentela abanenqwaba yama-bodyguards athelelwa ngabathela bentela. Kodwa abantu osekucacile noma kubani ukuthi ibona abasebenzela isizwe abanawo ngisho ama-bodyguards. Is it fair? Lama bodyguards akhona ngawuvikela lezi zikhulu ezimbangeni zazo kule misebenzi abayiqhoqhobele. Hayi ukuthi bavikelwa ngoba bethuthukisa isizwe. Kunomehluko omkhulu kulento. Laba izikhulu zakahulumeni zivikela izikhundla zazo. Hayi ngoba zivikela ukuthi kukhona into abayenzayo, bavikela izikhundla zabo kulabo abazimbangi zabo. Kodwa uphakela umthakathi noJacinta ufanele sibavikele ngoba bazobulalela ukuthi bathuthukisa izwe. That's a difference. Kuyisho ukuthi phakathi kwethu kunezinhlobo yabathi bayizifundiswa nabafundisi abakhulu emasonto. Kodwa ababonakali behlangene nabezizwe. Kodwa babonakala behlangene nabezizwe ukudayisa izwe lokhokho bethu. Baningi abafundisi abakhulu bedlala esibazi kwipolitics kodwa manje sebeshone phansi. Asibazi ukuthi bathini. Abakazi ukubonga lo mntwana labantwana ababili abayinikele ngempilo yabo. Because those children can die at any time. Kodwa bawuvikela uNkulunkulu. But great people of God do not appreciate that. Why? Uphakela noJacinta abaholi bezinhlangano ezahlukene.
kodwa ezilwela into eyodwa. Ukuya kwabo kumongameli ngokwehlukana sekunecala linye. Baqhathwa izimfamona ezingafuni ukuba ubona bebambisene ukulwelwa izwe lethu. Lalela South Africa, lalela abantu besiphethe ngezwe lethu. Siyazizwa izizwe zivungama ngathi zifuna ukucekela phansi izwe lethu esalinikwa nguJehova lesihle. Zifuna ukuqeda nya ngathi. Khala insizwa yase South Africa. Khala nkosazana yase South Africa. Khala phakela umthakathi. Khala ntombenhle kaNgobese. Noma nihamba esigodini sosizi lokufa, uJehova uzohlale enembethe ngengubo yasezulwini. Amen. Batabami ngiyaziqhenya ngalo. Amen. It is disgraceful ukubona ukuthi uhulumeni nosiyazi kwezepolitiki bekungabahluphi ukubona isizwe sakithi sibhuqabhuqa indlala, sigxishwa ama-drugs, siphoqa ukuthengisa ngemizimba. Konke lokhu kwenziwa zifiki kuleli zwe lokhokho bethu. Shame on us. Phakela Jacinta, ngobuqhawe benu nenze i-coup d'etat ngaphandle kwezikhali. Nenze konke obekufanele kwenziwe nguhulumeni wethu. Noma engaze athi lo hulumeni usiphethe, kodwa de facto akasiphethe. Basiphethe njengoba bephethe amasosha, kodwa abantu are fed up ngawo ngoba usubonisile ukuthi uyizitha zesizwe. Lo hulumeni wethu usubonisile ukuthi uyizitha zethu. Because how on earth does it mean ukuthi lo hulumeni lo bengabonile izinto engayibhekene nabantu abangasebenzi? Bengayiboni yonke lento eyenzekayo. Bengaboni ukuthi yonke lento yenziwe abantu abokufika. Yini bese mase kusukuma uJacinta noPhakela bese besukuma nabo benza lokho? Are they not shameful of that? Bacabanga ukuthi sizili masiboni ukuthi baqoqobele izwe ngoba bephethe amasosha. Otherwise they are not there. They are just there because baqoqobele amasosha. Bayazi ukuthi masibadikile abazoshanga ngebhawu. That's all. But otherwise they are not there. Abantu abaphethe izwe uPhakela umthakathi noJacinta. And abantu abayeke yonke lembheda abalokhu benza bezama ukuxabanisa laba abantwana. Ayikho into abantwana basezulwini eyinkinga njengomona. Ngoba ukuthi uPhakela umthakathi ubonakale nomongameli, but these people have got different local organizations. Lokudingeke ngani ukuthi uma uPhakela umthakathi ezobona ulokhuza bese ebiza uJacinta, kukhona into uPhakela umthakathi osenzile enhlanganweni yakhe echaza ukuthi usedayise ngathi. Ikhona into abayizwe uJacinta eyisho etshengisa ukuthi usexabene noPhakela umthakathi. Ayikho. And umona uyinkinga ngoba umuntu noma engahlakanipha kanjani, manje uke wenza into enhle bavele bezame ngayo yonke indlela ukuthi belwe nawe. And umona uyinkinga ngoba uqhamuka kubantu abakhulu. Njengamanje nje I'm very sure ukuthi abantu bamaqembu abo bathukuthele bayafa. Ukuthi who is Phakela umthakathi ukuthi engenza lokho? Who is Jacinta ukuthi angenza lokho? Umbalule uze washo wathi uJacinta yini? What does that mean? Ungathi umbalula ubuza uJacinta umuntu olethe inkulungwane ngeenkulungwane ndawoni busuthi uJacinta yini? Just simply because wena uvikelwe ilokhuza ngamasosha.
unama bodyguards usubiza umntwana owenze isimangaliso engaka uthi uyini. What does it mean? Ngezwe enye zinkampani ze statistics ithi ngokwama cellphone abokuhamba abalapha eSouth Africa babalelwa ku 27 million. Mhlawumbe u80% walama foreigners are undocumented. Ngiyavumelana noJacinta ukuthi bekuzophela iminyaka esihlanu abezizwe sebesiphucile lelizwe lethu. Kubukeka abantu abaningi bengakunakile lokho. Kodwa iqiniso ukuthi ukuba uJacinta noPhakela Mthakathi abasukumanga basilwela eminyakeni eyihlanu kuya kweyelishumi lelizwe belizobe seliphethwe ngama foreigners. Thina sesifana nama Red Indians ezweni lethu. Lokho bekuzobe kungaqali. uNkulunkulu abantwana bakwaIsrael ongokhokho bethu wabakhipha eGibhithe bengabantu abamnyama noMose kungumuntu omnyama. Kodwa ngobuqili abezizwe basephuca ubuzibulo bethu. Namuhla sekuyisizwe simhlophe osekuthiwa singabantwana bakwaIsrael. Abantu bavuma lokho. Isizwe simhlophe manje sengabantwana bakwaIsrael akuseyithina. uJehova uNkulunkulu wethu akagcinanga lapho. Wabuya njengesizwe sakhe wasilethela uMesaya okwakunguYahusha HaMashiach ozalwa nguMaria noJoseph. Kodwa abezizwe bamchitha lo Mesaya base ngokuqili besakhela uJesu Kristu uMesaya wabo. Bathi asikhonze yena sishiye lo owavela ezulwini. Ngokuyalwa nguNkulunkulu sabhala izincwadi eziningi zeBhayibheli. Kodwa abamhlophe basephuca zona. Bazishintsha bazenza lokhu okufunwa yibo. Namhla sekuthiwa iBhayibheli lafika nabamhlophe. Yonke into uzwa abantu abamhlophe, hayi iBhayibheli lafika nabamhlophe, akucithi balafika nabamhlophe. No, iBhayibheli lafika nabamhlophe. Bahlanganisa. But all that we have to do thina ukubuka ucorrect oku-wrong kodwa siqhubeke neBhayibheli ngoba iBhayibheli lizincwadi ezabhalwa ngokhokho bethu. Amen. Njengoba sengishilo ukuba uJacinta noPhakela Mthakathi abasukumanga balilwela lelizwe. Okukhulu kunalokhu bekungokuzayo. Besizogcina sifana nama Red Indians ezweni lethu. Ngendlela okwenzeka ngayo angisaqondi noma amanye amazwe abehlangene yini nohulumeni wethu ukuqeda ngalelizwe lethu. Kwenzeka kanjani ukuthi kuqedwe imisebenzi kwizakhamizi zase South Africa bese endaweni yazo kuqashwe abantu bokuhamba? Because lokho kwenzekile. And in a very strange miracle they are saying ukuthi hayi imisebenzi yethu ayiqediwe ngabohamba. Kanjani? How? What are they saying? Isimanga ukuthi bathi bangabaphathi bezwe bakhululekile. Akukho okubahluphayo ngosizi oluthwelwe isizwe sabo. Njengoba sengishilo ama-immigrants akulelizwe abebalelwa ku-27 million. Kusobala uhulumeni wethu lelizwe lethu ubese lidayisele abokufika. Izizwe eziningi, izizwe eziyingozi kakhulu ukusephuca izwe lethu akusiwona ama-Africans kepha ngama-Asiatic nama-Europeans. Ukuqhwaga izwe kwabomdabu bekuzobe kungaqali ngathi. Eminyakeni yo-1776
kuya ku-1730 i-America kwakuyilizwe lama-Red Indians nezinye izizwe ezimnyama. Emva kwesikhathi kwafika kulo izizwe ezimhlophe okwathi umazibona ukuthi lelizwe linothile ngezinto eziningi balwa nama-indigenous tribes ase-America bagcina ngokwanqoba. I-America base babelana ngayo isigcina sekuyi-USA kwaba yilizwe okuthiwa latholwa ngabamhlophe lingenamuntu. Yeah. I-America manje kuthiwa it was discovered. But in America there were so many tribes. Njengamanje ayisakhulunywa indaba yama-Red Indians ongabantu bomdabu abafica kuleli lizwe. Ayisakhulunywa indaba yama-Red Indians. The same thing applies to us. Masivuma lento, it will end with us. That you must be sure of. It will end with us. Namuhla i-USA isiyilizwe which was discovered. Elingakaze libe nomuntu bomdabu wayekhona. Kodwa njengoba ngikhuluma nje, i-USA iyilizwe elifana neSodoma neGomora. iBabylon entsha okukhulunywa ngayo eBhayibhelini. The same thing will apply to this country. If it is taken over by the foreign nationals, yonke lento eyenzeka eAmerica izokwenzeka lapho ngoba ibisiqala iyenzeka. We are the first African national elivume abortion, elivume prostitution, elivume omncengeli. We are the first African locals. So what it means is by the time Tata independence, sithi thina sikhululekile vele uhulumeni ophethe ubesevumelene nabamhlophe ukuthi lelizwe asephuca yona. Because akubahluphi ukuthi kwenzekane. Kuleli lizwe bajatshuliswa ukukhipha izingane eziswini zonina bese bezenza ziba lidina labo. Yes. In America, there are so many things that are happening in America. Ngangizwa ngosisi Celestia lethi ikhuluza lapha na kubhakwa inyama yabantu, kubhakwa inyama yeingane ezifile zikhishwe eswini, ubhakwe ngazo udliwe. Ikhulu zenza such things. Yeah. That is what is happening in America. That is what our Hulumeni want us to do. We must be like America. Israel nganendaba noNkulunkulu. Okubuhlungu ukuthi esikhathini samanje sizokwazi ngeUSA ukuthi uNkulunkulu ubabhubhisa abantu ngokwenzeka, ubabhubhisa kanjani abantu njengokwenzeka ngesikhathi sikaMzamcolo na njengokubhujiswa kweGomora neSodoma. Yes. People just think that uZamcolo is just a myth. Gomora and Sodoma is just a myth. It's not a myth. It's going to happen. Because God is there. Noma abahlubuki bengasafundisa ukuthi uNkulunkulu akekho kodwa uNkulunkulu ukhona. And they will see ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngaphandle kokuthi sibe namaqhawe azovikela lelizwe njengo-Abraham Traore elwela iBurkina Faso, iSouth Africa bizoba iUSA isibili. Eminyakeni emihlanu kuya kweyishumi ezayo sizobe singaseyibo abomdabu balapha eSouth Africa ngoba lelizwe lobe selidliwe ngabokuhamba sesizihambi ezweni lethu.
Njenge USA, iSouth Africa isisidleke sazo zonke izinswelaboya zomhlaba. Njengoba kwaqala eSouth Africa ukuba iAfrika kube nezwe elingaphethwe ngokosiko lwethu esiyisizwe esimnyama. Yes. iSouth Africa in a constitution which does not cater for abantu base-Africa. They have forcefully put us entweni singayazi nje. Ukuba uNkulunkulu akayivezanga lensizwa nalentombi abasukume bavikela lelizwe, ngabe indaba yethu njengesizwe iphelile. Sekucacela noma ngubani ukuthi lo hulumeni wethu akanendaba nelizwe oliphethe. Okubalekile inhlalakahle yabo abasiphethe, hayi isizwe. Onke amalunga aseParliament, they are so rich, so they don't care about what is happening down. They don't care. In fact, they sell us. As long as they and their families are rich, they don't care. But they were voted for by us. We did not know that these people are like this. Can you imagine umuntu waseParliament ebanindlu ka 30 million rand, ka 25 million rand. Umuntu waseParliament ebenayo yonke umcebo ukubo. And that's why they don't care about it. Bakhoshe ngokuthi nje hayi si uhulumeni amasosha aphethe yithi. So abantu ngeke besenze lutho. Yikho bevuma noma yini abayitshelwa ngezinye izizwe. Ngisho ukuthengisa ngezwe lethu. Izwe nezwe alakhiwe ngokwegeography. Kodwa lakhiwe ngokwemingcele kahulumeni oliphethe. Geographically, siyizwe elilodwa neSwaziland neLesotho. Kodwa siyimibuso noma ohulumeni abehlukene. Yes, geographically we are one country with Lesotho and Swaziland. But I can't say ukuthi Swaziland ayingene South Africa without passport because we are different local states. Ngakho ke awukwazi ukuthi ngoba geographically izwe laseSwaziland lise-South Africa bese uthi umuntu osuka eSwatini akayidingi ipassport ukuza eSouth Africa. Kanjalo futhi ngobuzwe ungaba ngumZulu. Kodwa uma uzalwe eZimbabwe une-ID yaseZimbabwe, legally you are a foreigner. South Africa, like all other foreigners, ungumZulu ngokobuzwe bakho. Kodwa you are not a South African. Amen. You're not a South African. So uma ngabe sithi abantu abangayo eSouth Africa, sisho abantu abanganayo i-ID yase-South Africa. Amen. So uma kuthiwa bahamba bonke, you can't come and say, hayi mina obabamkhulu babeqhamuka kwaZulu. What? No, you are born in Zimbabwe and you belong to Zimbabwe. Ukuthi oyihlomkhulu bake babalapha eSouth Africa does not mean anything. You were born in Zimbabwe and you must be in Zimbabwe. Asikwazi uhambe sikhetha sithi hayi wena because ngokobuzwe wawuse-South Africa and therefore awufanele ube uxoshwe. Nawe ufanele uxoshwe. Asigudi lapha emakhaya. African continent has 54 countries. By countries, we mean states. Kuye kudumazeke uma uzwa umuntu ofundile ethi iAfrica is one country. iAfrica is a continent and has 54 countries or states. Yini eyenza ukuthi umuntu ofundile engakwazi ukuyenza leyo nto? Uyazi leyo nto. Ukuthi Africa is a continent and it has got 54 countries or states. Akakwazi umuntu ofundile ukwehlukanisa phakathi kwecontinent necountry.
Kuzokwenza kanjani ukuthi umuntu okuhulumeni waseNigeria, waseMozambique noma wasePakistan engene ezweni lohulumeni waseSouth Africa ngaphandle kwezimfanelo ezifunwa yilowo uhulumeni? Yebo deleke lelizwe liphethwe nguhulumeni kaRamaphosa, kodwa de facto akasaliphethe. Liphethwe nguPhakela Mthakathi noJacinta. Amen. Nabe besebenza nawo. Amen. Ngenxa yokubona ukuthi umphakathi usulandela laba baholi ababili, manje nalohulumeni useqala ukugcizelela ukuthi abokufika abanganazincwadi abahamba. Only now. I understand. It's only now. Doesn't mean it's all this. They didn't see what abokufika bangena lapha benganancwadi. Sengathi abantu abokufika beze beko 27 million ezweni enohulumeni. What is happening in our country? Useza sengathi nguyena oqhuquzela ukuhamba kwama-undocumented immigrants. Ubengakwenzi ngani lokho kwasekuqaleni? Usizo luthwelwe ngabokuhamba njengamanje ludalwe nguhulumeni wethu. Bathi asibavotele ukuze basiphathele izwe. Kanti bathi asibavotele ukuze bedle kahle imali yentela besemandleni. Okuseqinisweni iningi lamalunga alohulumeni akasithandi neze. Asishongo thina ukuthi asitshelwe yibo indlela esifuna ukuphila ngayo. Kodwa sathi asiphathelwe izwe lethu ngendlela efunwa yithi. Amen. Yikho ungawakho umqondo ukuthi kufike kuthiwa people shall govern. Bese singabi nayo i-referendum ezobheka ukuthi sivumelana ngokuthi lelizwe kumele liphathwe kanjani. Yeah. Because there has to be a referendum because the constitution yavele isanikwa nje yona. Asikaze sisho ukuthi siyayimukela. And we did not know about ukuphatha Israel because it was for the first time. Now that we see what is happening, we need to have a referendum. Amen. So that we as South Africans choose what type of government we want. Amen. Noma singaba nawo ama-elections ka-November 26, 2026. Kodwa bekufanele ngokushesha kube ne-constitution evumela upresident ozokhethwa ngabantu. Kubuye kubukezwe eminye imithetho which are clearly un-African. Yeah. Or we can't continue like that. Can't continue. Lento eyenzeka lapha is so ridiculous. We need to have a new constitution which is drafted by us. Amen. And we as people of South Africa must decide what type of constitution we want, what type of government we want. Asikwazi kuba zigcile kuze kube phakathi. Asihlangane ngokubuzwe bokuthi we are all indigenous South Africans and do away with tribalism. Asingacwasani ngobuhlanga. Uma senza njalo sonqoba simunye. Amen. Izwe ngelethu. Izwe ngelethu. Sonqoba simunye. Sonqoba simunye. Inkosi. Amen.